Hayibo, Sibiya. Sibiya. Hanuwanga kanotshwala. Hawu udakiwe. Khala bemgeza. Ey kodwa simangadi kodwa Thembekile igama lami nje aliphela emlomeni wakho Hayibo wozothatha umalume wakho lawo. Yini kwenze njalo usumbulele umalume Ngimbulele kanjani? Unuka phu utshwala kumanje ngicela uzomthatha woza nebhala. Hey wethembekile umalume usanda kuphuma la eyala kuhlula umjobo eyofuna amaphilisi einhlungu useda kwemanini lo muntu Ike unuka ugologo phu umalume wakho ngicela uze nebhala bazoze bangilimazele yena abantu akufundi. Khohlakala umalume yazi ukhohlakela yazi umalume uphuma nje awube uphuza yedwa ubastard udinga ibhala ngempela uthi ngimfake ebhaleni Shesha. Hey kodwa bekufaka ngimiyeke ubephuza yedwa lo hey manje uzongibambisa Ngizobambisa dlu. ngidlula hey madoda sizomfaka kanjani la Jo. kodwa fala la bhekile Ya kanje. Hey malume ungona ukaphutshwa awema ubephuza utshwala bastard awe hey uyazi phela akuhlukene ukuthi la siqukula umkhoma straight Wona straight. awe hawu kuthi simakade hey Mshana malume usuthenga isilahla yini wangihambisa mnandi ngishaya umoya isilahla kodwa sebhlungu emabhampini hey uyazi malume ngangcono uthathe lo travel wakho lo ohokanka umsele hey yazi wona fanele ngiyokujijela lapho wade uphuza wedwa uqala bastard maye we wase wamubi wena ufana nempele yokuthakatha ayikho into ebuhlungu njengokuba mombe uthola ukuthi umumbe ngalendlela yokuthakatha bonke hey malume sele right parish iparish land okay khala bemgezo ungangenzeli lutho into ongangenzela yona nje ushadini ube nesiqiniseko sokuthi uyababa oh mina ngidla iparish wena malume udla ushadini uyazi malume isicace ngokusobala endaba ukuthi ubuye nje lapha kahlela umjovo ubuye uphuza utshwala wangishiya ngamasibomu la endlini yazi ngiyasuka lalela wakhala bemgezo uza la hawu yini manje malume sekwenze njani hlala la hawu madoda yeah uyabona manje kufanele ngabe ngihambile ngayoqaqa ngithi ukuthi vr manje ngibroke awungitshela kahle imali yami ya TikTok ingena nini phela wena ngathi lokungilandela ngefoni la angisakwazi ngisho ukuya toilet manje wena ungilandela ngefoni hayi malume ngicabanga ukuthi leyo sayikhuluma malume ukuthi ukuze phela malume usithola imali lapha ku TikTok kufa kube khona ama sponsor uyabona abantu ba agriculture yabona nale genge yenye dayisi imithi ibona abantu abangasponsorisha pho manje indaba besingenawo thina la ama sponsor washo hey hongenzeka malume ukuthi abantu abakuthandisisi kahle phela abantu benza izinto abangithandisisi hawu kodwa uthi njani kodwa malume yo Mina malume noma ungangishaya okusala asho ukuthi ibola abantu abakakuthanda yabona ukuthi uyangisukela ibulaka hawu Nkosi yami Sipakade awu besodoba kodwa Sipakade awu kodwa Jesu into ezomkenza lento ufuna ukuyenza yenzela kumina uright impela baba Mahlasi ujwayele lokubaqela abantu besifazane nankaka amadoda afana nami mnumzane azishe uyabona nakhala bemgeza kade ngabona ukuthi wena udlalela ama club amabili wena sekubonile ukuthatha phuthu ibiza ngomuntu osimama
Ngenza iphutha lapho malume. Bamahlathi ngibe ngiqonda ukuthi ujwayele ukubhaqela izingane lo. Wena ngizokubamba wena. Usazoza endlini. Mahlasi. Uzothi nje ukhuluma kanje awuflashile. Ngifuna ukukubhonyela ukuhlukumeza izingane wena. Shaya mahlasi. Hayi masisi ibambe khona la. Hey wethembekile. Yeah. Awubuye ume ngala ngifuna sikhulume face to face. Awungitshela. Wena umthatha wakho noSibiyani uthatha phi lengqondweni? Ingqondo yami noSibiya yani manje. Niyani ngijwayela kabi noSibiya. Wena ngazi noma shothi wena otshela uSibiya ukuthi mina nginamaphilisi einhlungu. uSibiya weza la wafika ngafuna lo maphilisi einhlungu wafika waminya ugologo wami la. Oh! Ingakho uSibizo lo bedakwe elele phansi enungaphu ugoloko kanti usase kwena. Yabona ke Thembekile into ezokwenzeka. Lo gologo phuzo uSibiya la uqeda mina ngifuna kuwena. Hayibo ngihlaka lapha nento enje uSibiya uthi uyimina yini? Hey wesisi, uyindoda yakho lokusala. Ake sithi manje ubhizi uthola igazi lakhe leswini. Wena akho uzofela amacala akhe. Lo gologo lo mina ngifuna kuwena. Ngithena ngiyamsaba, wena ngikusabike. Hayi angeke ngiyenze lo nto angihlangile. Ngeke uzuyenza. Angeke ngiyenze. Wozala. Wena Thembekile ungijwayela la. Hey, wozala. Uthembekile ngizokushaya wena. Thembekile ngizokushaya wozala. Oh uyangibalekela. Thembekile woza manje. Thembekile woza. Hayi. Ngizokubamba yeso. Ngizokubamba ungenise endlini la. Cela. Thembekile ngicela ungenise endlini. Hey, wozala. Wazi. Esicela umjob. Wazi Thembekile man. Beka isandla ngalo. Isandla phela siyaphi umjob isandla ngizoqhubana ayika ngiyenzi lo nto. Thembekile ngicela ukukushaya woza. Sondela. Ngilekile vese. Ya ngizokuxolela ngoba kuzohlwe ngathi GBV. Hayi. Hadinga ngifonela uThusi. Wethusi. Sengifeeling ndo. Hayi ngeke bafo yazi kunomuntu engimficela hayi ustrong hayi ukuthi ustrong ngezulu ustrong la emanqindini hayi uyashayana manje ke bengicabanga ukuthi hayi awusondele nje uzongilekelela ngoba hayi ngiyaphela lo kona ngezulu akashayeki kodwa akekho manda kakhulu ngasemthini ustrong ngamankomane. Awuze ngiyazi wena wakwajimisa neboxing washaya neboxing ngiyazi mangingeza wena la ungadile naye hayi awuza okay alright wena ke nsana ungibukani awu ngikubuka nini manje Sotobe hayi ungazongenza islim wena ukubuka mina ngisakwazi nokwenza ama-calls ama-private manje ubhizi uyangibuka awu Sotobe njengoba ngiyihlulela nje angibuki wena ngiyayihlulela mina noma mhlawumbe uzongitsakela ngalezi zibuko zakhe ezintsha hayi bo Sotobe leyibuko lezi ezamehlo insizwa kithi angiphelile mfowethu ngiphuma nje kadokotela insizwa mfowethu lalela la insela ungazongenza islim ayazo ngiyakwazi mina ukubona umehluko phakathi kwezibuko zamehlo nalezi zibuko ngitsakela ngazo hey insizwa kithi unochuku Sotobe uyazwa ha uyalazi uchuku hey mfowethu uhamba la Yazi into ndiyajwayela. Nama izadumisa izulu. Hayi ngeke. Hayi Sontoba hayi. Ngeke yahlukumeza. Yahlukumeza. Yabona abantu abafuna uSontoba bafuna lento, yabo? Yabona uSontoba ufuna lempahla. Udinga umuthi. Ngimuntu ufuna ngimfake imbuka ngamtshela ukuthi uma kwaphinda dumisa izulu nangu umuntu wakhe. Ufuna umnikele umuthi. Malume. Shothi ngempela awudelanga induku umthetho wakho. Kwaduma izulu manje malume. awungeka wena man haha
Manje usho malume kuyoze kube yinini uvathabulwe enye indoda izokushayela egcekeni lakho lalela ke yabo indaba lo mahlasa wena lo angisezuba nje ngisazoyi attend nje ngoba ayiseyona inkinga yami ngiqeda ukukhuluma noThusi manje Thusi ke uzongisethela induku right zokudilela lo mahlasa wena. Hey uthi yangihlukumeza lento malume egcine kushayeka nami kuyona yonke lento. Hey maka ukuze ungashayeki uflashile nje. Uflashile. Maye! We! Wase!